siyawugubha umsore shutha kwanwe siyawugubha umsore ngoba siyawugubha umsore shutha kwanwe siyawugubha umsore. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisayo. Igama lami nguvusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha wengane zakwethu. Kube intokozo ke lapha kuhlangana umsakazi wokhozi uJathu Godo nalo wayengumsakazi wokhozi ungizwe. Behleka beveza elomhlathi. Khumbula ukuthi lezi insizwa zike zingaboni ngasolinye lapha wengane zakwethu ziphonsana ngamagama lapha einkundleni zokuxhumana, kodwa abalandeli bayijabulele ke le nto wengane zakwethu, baxolelana bukhoma kubona lonke izwe ke lapha wengane zakwethu, kwathejulwa nethombe baveza elomhlathi. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibana lapha kwi comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, cenza subscribe, cenza nebell ukuze uzothola njalo ama notification ma posta i-video entsha. Siyichanele hamba phambili umkhanyakude sithi siyabonga. Ingakhona ngihlale baphansi. Kazi yapinde ngena lwazi mina ngingazimise kanjani. Ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala. Ngalanda imbuzi ngayihlaba ngakhaya notshwala besintu ubheka nalo nokhamba. Indlela zami zaqala zakhanya, impilo yami yaqala yathatha. Magic